Izakhamuzi zaseJika Joe zithi ukusondelana kakhulu kwemijondolo kule ndawo kuholele ekutheni kuthungeleke ngomlilo imijondolo engaphezu kwekhulu. Zithi nakuba umasipala ufikile endaweni emva kwesigameko, kepha alukho usizo ezilutholile. Isimo somlilo obumkhulu kakhulu uhambelana nomoya. Umlilo lona ohlule icima mlilo. Umasipala wayiZolo ufikile wabona isimo esibhekane naso, kodwa ube futhi usuhamba like thina sibe sesicabanga mhlawumbe njenganabantu abasenhlekeleleni nje ukuthi kukhona ozokwenza. Uhambe kuze kwasekuseni abantu balala eminyango, abanye ke babe sebethathwa ihlobo zabo. Iphini lemeya yomasipala waseMsunduzi linxenxe izakhamuzi ukuba zithole izindawo zokufihla ikhanda ezihlotsheni ngesikhathi umasipala usahlonza umonakalo nokuthi yiziphi ezidinga usizo. Sicela abantu ukuthi laba banezihlobo eziseduze abahlala kuyona le ndawo ukuthi bavakashele zona ngesikhathi sahlanganisa amakhanda ukuze ungagcine umthwalo ozobhekana nomkhandlu usumkhulu kakhulu. Umasipala uthi useyinhlelweni zokwakha izindlu okuzongena kuzo izakhamuzi zaseJika Joe, kepha-ke kuzomele zikhokhe imali yokuqasha njalo ngenyanga. Lama flat enzelwe kona lokho nje ukuthi uyasuswa la ibhidlizi indawo ohlala kuyona bese ungena eflatini bese ukhokha irent encane. Umasipala uthi abantu ababehlala kule mjondolo babesusiwe kule ndawo ngaphambili, kepha baphinda futhi bangena ngenxa yokuthi umasipala wawungenazo izinhlelo ngalomhlaba. Imbangela yalomlilo ayikaziwa.